Siyabingelela-ke enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Sesingaphakathi-ke siyindalo media. Lo uMakhoba. Ngani zakwethu, ngicela ukunamukela-ke ku-episode 4. Siwenzile u-episode 1, senze u-episode 2, episode 3. We are now on episode 4. Ngizokhumbula-ke nje just a quick recap. Episode 3 wethu bengikhuluma ngalabantu esibabiza ngamaphara. Nganivezela ukuthi ayikho into ekuthiwa iphara. Nganikhombisa izinto ekufanele nizenze ukuthi nikwazi ukuncela inhlanhla nokuvula into zenu ngokusebenzisana nalabantu nina enibabiza ngamaphara ekhaya. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu, ngiyawathola ama-likes, abantu bayasubscribe, iy'namba ziyanyuka. Ngicela niqhubeke futhi no-share amavidiyo. Wonke-ke amavidiyo esengiwenzile so far, ama-links akhona akwi-comment section. So if you have not seen previous videos, please go straight to the comment section and then uzothola ama-links lapho, uwabuke, uwashare. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu. This is episode 4. Ngani zakwethu, namhlanje ngizokhumbula ukuthi le channel is dedicated to izinto ey'fana mhlawumbe singayi-categorize as African spirituality. Ifilosofi kahle hle le channel, ifilosofi. African philosophy, African spirituality. I-culture yethu, thina maZulu, thina abantu abamnyama ngisho njalo. Ngikhuluma nje ngosikompilo, imikhuba esiyenzayo, esikhula ngayo, esiphila ngayo. Ezinye izinto-ke engikhuluma ngazo la, ngihlose ukuthi ngifundise wena. So ukufunda kwesinye isikhathi, it means unlearning certain things. So njengoba ngikhulume ngendaba yamaphara, impela abantu abaningi bathintekile. Bathinteke kakhulu ngaleya video ngani zakwethu. Bathinteke kakhulu. Kade ngiyibona nje abanye sebekwazile ukuthi bayisuse la ku-YouTube, bayiyise ko-Facebook, bani. Ngiyayibona impela ukuthi iyatrenda. Hhayi-ke ngani zakwethu, ayikho into engijabulisa njengokubona abantu befunda kumina, kukhona abakuncelayo. Namhlanje-ke bengiyobe ngithembisile ngathi namhlanje ngizokhuluma ngesigameko esangehlela. Esangigcina ngingene kwikhoma, kulento ekuthiwa ikhoma. Ngani zakwethu, ngonyaka ka-2017, August. Kwaku-2017 August. Ngike ngaba sesimweni la ijulile-ke leya namhlanje. Ijulile leya namhlanje. Inhloso yale video ukuthi impilo ungayithathi kancane. Impilo nje ungalingi uze uyithathe kancane. Awuyiveli uyisho impilo. Uyiveli uyisho impilo. Kukhona enye YouTuber engiyihlonipha kakhulu esiyazi njengo-MC Menzisto. Akeve ekhuluma kamnandi mangabe ekhuluma ngokuthi abantu abazijwayeze ukuyiveli uyisho impilo. Manje waqala wayiveli uyisho impilo, kunezinto ey'ningi empilweni yakho ngeke uze ube nandaba nazo, ezingenamsebenzi futhi okwangempela. Kodwa impilo yakho ayive ibalulekile, nempilo yomunye umuntu ayive ibalulekile. So nale video-ke ngizoveza nje ngani zakwethu ukuthi impilo anoyihlonipha, ijulile and ayipheleli la. Lana sikwi-physical form, everything is physical, everything is tangible njengoba sila, angithi, but ayipheli la. Siyingane ey'ncane njengoba sila. Ngisho ngathiwa usuphile 80 years la, 70 years, but usayingane encane ngoba usabhilonga
kule spiritual, kule physical realm la yonke into khona esiyithintayo khona. Kune-spiritual realm engizokhuluma ngayo namhlanje. Leyo spiritual realm ngiyaze kanjani? Ngesikhathi ngi-experience-a i-near death experience, noma phecelezi ngesikhathi ngingena kwikhoma. So asiphindeleni-ke umhla ka-2017 ngizonithatha nje usuku luqala until isigameko, ebese kubile iy'nsuku engaba kwikhoma ngazo, ebese siyayi-conclude ividiyo yethu. So 2017 October, August 2017, hhayi usuku nje olunormali kumakhoba. Ngiyavuka ekuseni, ngiyageza, ngiyahamba ngiye emsebenzini. Uma ngisemsebenzini ngiyasebenza nje okujwayelekile. Kufika isikhathi se-lunch, ngihlala elantshini, ngiphethe ifoni ngesandla, ngiya-chat-a nabangani, senza ama-arrangements. uLwesihlanu la senza ama-arrangements. Hayi bo, uLwesihlanu namhlanje athini ama-plans? Bayangiphendula abangani, hhayi ngeke mfethu, asihlanganeni etawuni. Uma ngithi etawuni-ke ngikhuluma ngetawuni yale-Maritzburg. Hhayi asihlanganeni etawuni, mina ngiyaphuma ngo-3:30, omunye hhayi ngiyaphuma ngo-4. Hhayi no, kodwa nje asihlanganeni etawuni, shuthi asibekeni u-5 5:05 sobe sesisetawuni. Etawuni ngicela ungalisho-ke igama lendawo esahleli kuyona yokucima ukoma, kodwa kwafika isikhathi sokuthi ngishayise emsebenzini, nabo bashayise. Ngadrayiva-ke mina ngayaphi? Ngaya lapho-ke etawuni, endaweni ekuhlalwa kuyona nje uma nifuna ukucima ukoma, uku-unwind-a, kwazise phela siqede isonto angithi uLwesihlanu. Hhayi ngifike khona, bafice impela hhayi sebefikile abanye, bahamba abangani bami engibaziyo, bahamba nabanye abangani babo bona. Mhlampe mina abanye engibaziyo, abanye engingabazi, but-ke akubalulekile-ke lokho. So ngifike, ayisihlale naley'nsizwa lezi, sihlale, kuyathengwa-ke ngokushintshana, uyabo. Uma ngade ngikubonile wasukuma wabuya nezinto ey'thize esiy'phuzayo khona la, nami kuzoba khona isikhathi sokuthi uma sekubona engathi itshiwa selibheka umoya ngala, nami ngiyasukuma futhi ngibuya nesibalo esifanayo sezinto lezi esiy'phuzayo. Hhayi-ke kuloke kushintshwana kanjalo. Siyahamba-ke isikhathi njalo 6, 7, 8 ebusuku. Ebese kuthi uma kugamanxa ihora u-8:30, uma kushaya u-8:30, yabona-ke uma ngabe uhleli lezi ndawo, uphuza lezi zinto esuke y'phuzwa kulezi ndawo, umzimba womuntu uyashintsha nje kakhulu. Indlela ocabanga ngayo, indlela owenza ngayo izinto kuyashintsha. Hhayi nakumina-ke kushintshe, uyabo. Ngiqale manje, uyabo, uthole ukuthi usuyaphithizela, kade usafika ubuhleli phansi nje uzinzile, kodwa ngokuhamba kwesikhathi uyaqala usubuye ubone engathi uhlala phansi kokuchithela isikhathi, engathi mhlampe ungama, uyabo. Wehle wenyuka nje manje, usuyabingelela abantu, niyaxhawulana, nithatha u-5, nenza yonke leyo nto. Hhayi kuhamba isikhathi-ke sisahleli lapho-ke. Le ndawo le iku-Long Market, eMaritzburg, Long Market. Just before ufike le kuthiwa khona isesihlahleni noma ku-commercial, umgaqo kuthiwa u-Commercial Road. Abanye basesesihlahleni isitobhi sakhona, laba abasebenzisa abasebenzisa iy'tobhi. Kukhona indawo-ke yelapho nje, indawo yentsha, ngenhla kancane nje kwelento kwesishayamithetho, ngeke ngisho-ke igama layo. Hhayi kushaywe lezo y'khathi ko-8:30. 8:30 ngiphume kule ndawo, ngiphumele kubani? Le engipake khona imoto. Ngifike ngidumise imoto, ngihambe ngiye kwelinye amagaraji. Ngizocela futhi nalo ungalisho igaraji qobo. Ngifike lapha egaraji ngoba inhloso yami kukhona umuntu engakufanele ngiyomlanda, kodwa manje njengoba sikhuluma nefonini ngathithi useshintsha ama-plans lo muntu. Mina ngithi ngoba sengingasegaraji, awuthi ngisathi ngifaka u-petrol la egaraji ukuze ngibuye ngihlale nalezi iy'nsizwa, ngithi uma sengizwa ukuthi ayikhona, ngishaye ukhiye ngiy'hambele. Hhayi nebala, kuwufake lo petrol, qeda ukuwufaka lo petrol, ngidrayive-ke. Uma sengisuka kuleli garaji, ngokuklanyeka kwedolobha lale Maritzburg, ngiyaphoqeleka ukuthi uma ngisuka kuleli garaji ngithathe umgaqo obizwa ngo-Loop Street, ngikhuphuke engathithi ngiyaphuma nje edrobheni, ngikhuphuke njalo ngalo Loop Street, ebese kuthi
ebese kuba khona uphawini engizowuthatha ongena ngo-right. Lo phawini lo uzongigqobhisa ungikhiphele ku-long market. Mangifika ku-long market sengiyadrayiva, sengiyehla-ke manje, sengingena edrobheni, uyabo. Isimo sokwakhiwa kwedolobha lunjalo, angithi sinalento ebizwa nge-grid street pattern, kuyilento ngokuhleleka kwamadolobha. So hhayi-ke ngiyahlika ngo-long market, ngiphindela kuphi la kade ngihleli khona, ngifike ngipake ngaserobhothini. Mangipaka ngaserobhothini, kunedla yabona-ke leya ndawo vele isiphithiphithi, kuyaphithizela. So njengoba kuphithizela nje, kumina ngikubona kunormal ngesimo futhi sengikusona. Ngiphithizela, hhayi ngifike ngipake imoto, ngiphume emotweni. Mangiphuma emotweni, ngiyivale, ngilokhe ngokhiye. Mangihamba nje, ngenkathi ngihamba nje, kube khona idlanza abafana ababili. Ngizothi abafana nje kodwa phela amadoda uyabona ukuthi bakhulile futhi mina ngumuntu owakhiwe wamncane. Bona yabona nje amadoda nje akhona impela. Hhayi, labafana labo bhuti kube khona into abayikhulumayo kumina. Kube khona into abayikhulumayo kumina. Hhayi mina-ke indlela engidalwe ngayo, kunalento le ekuthiwa uvalo. Mina angiyazi nanokuthi ibizwa ngani leyo nto ekuthiwa uvalo. Ayikho into engeke ngithi ngiyayisaba ukuyenza noma iyasabisa. Angazi ngadalwa kanjani, ngelinye ilanga ngoke ngixoxe ngaleyo nto mhlampe. Angazi ngadalwa kanjani. Mhlawumbe uma kukhona owaziyo ukuthi umuntu onjani odalwa angabi nalo nje uvalo, mhlampe ngicela ula kwi-comment section ukungichazela ukuthi uhlobo olunjani lo muntu odalwa kanjalo. Hhayi, bakhuluma ukuthanda kwabo labo bhuti. Ngeke ngikusho ukuthanda kwabo ngoba kwahamba kwaba nenhlamba phakathi. Hhayi, nami ngiphendule ngolimi oluqinile, njengoba ngishilo ngathi angiyena umuntu osabayo-ke mina, sidalwa sami nje. Hhayi, masiphendulana, bona bebehlosile shuthi labo bhuti ukuza kumina. Bangithagethile nje ngidilika emotweni ngingedwa. Hhayi, siphendulane, uyabo, ebese kuba physical. Ngesikhathi ngibaphendula ngibanakile, ngiwela umgaqo, ngisuka ngakuleli sayidi lomgaqo u-long market, ngiwelela ngala ekhona khona le ndawo esihleli kuyona. Ngithe nje ngize ngiphakase ngiyophumela kulokhunjana ngale komgaqo. Ngithi mangiqalaza, yabona lento yokuzwa ngemumva ukuthi hayibo, khona abantu abezayo ngamandla. Ngithi mangiqalaza, hawu, sengijahwa yilaba bafana labo bhuti laba ababili. Beza kumina bayagijima, khona into abaziphethe. Ayi, sibhudubezana nalabo bhuti. Ngesikhathi sibhudubezana, kwavesane kwanyamalala ngisho nalabantu akade bey'mele emaceleni la, nalaba abadayisayo. Ngike ngibone ey'ndaweni lezi ey'phithizelayo zasebusuku, ukufica ukuthi khona umama oy'hlalele oy'shisela iy'ngingila, omunye wenza i-chicken dust ngale, omunye khona nje abantu abadayisayo, umuntu udayisa hlampe ogwayi, udayisa ini. Hhayi, ngitshela ukuthi kwavesane kwabhuza. Shuthi into ebhuzisayo la eyenza la bantu babaleke, uhlobo lwalabafana olungilandelayo ukuthi hhayi-ke izosuka-ke la manje, ukuze bangathola amachaphazelo. Hhayi, nebala babaleka abantu. Hhayi, saxakazisana nabafana, angeke ngisho ukuthi saxakazisana into ejulile ngoba bangi-overpower, bebaningi futhi bephethe iy'khali. Hhayi, bhudubezwane. Bafuna nalokhiye shuthi manje wale moto ngoba ngihamba ngohlobo lwemoto entsha ngaleso sikhathi. Imoto nje entsha impela futhi iwuhlobo nje ngaleso sikhathi sayo, uhlobo olusha. Sibhudubezane nabafana. Ayi, bangishaya nangey'bhamu-ke manje, bangishaya nangey'bhamu. Omunye uyasikhipha, angazi lento bayibiza ngokunxapha uma uthi udubula umuntu, uyabo. Hhayi, abanye bayazama ngale nto, ngisabona bathi bayazama, omunye azathi umuntu lenja injani kanti, yabo, baze badinwe bangishaye ngazo-ke manje iy'dunu. Hhayi, kube nje commotion. Ngagcina kuyi-commotion-ke mina. Ngabuye ngaba umuntu ongathi use-unconscious. Ngaba unconscious, shuthi bagcina bewutholile nokhiye wemoto ngoba nemoto bayithatha imoto. Kodwa yabuye yatholakala, kodwa ngizofika lapho. Inhloso yale video
ukukhuluma ngokuthi le mpilo ayipheleli la, ikujule kakhulu, yinde kakhulu impilo, ayipheleli la, inhloso yale video. So ngeke ngixoxe ukuthi ngayithola kubani imoto, ngayithola kuphi kanjani, kodwa nje ngayithola impela. Nabo futhi ngagcina ngibabonile laba abenzi bokubi, ngagcina ngibabonile abenzi bokubi, abanye basaphila, abanye abasekho. Ya nje, kodwa-ke lokho-ke isitori engingaqondile ukuthi ngixoxe ngaso nganzakwethu. Hhayi, ngibe unconscious. Uma ngiba unconscious-ke, hhayi, kuhamba isikhathi-ke kushuthi-ke ngokuxoxelwa-ke nangoku-connect-a ama-dots, sengiyabona ukuthi kuhamba isikhathi, kwaze kwafika isikhathi sokuthi kuba khona kula bantu akade bela, ofonela in i-ambulensi. I-ambulensi-ke yafika ngokukhulu ukushesha. Hhayi-ke ngabe umuntu, ngesikhathi sekufanele bangithathe kwi-ambulensi, kwaba khona umzukuzuku oba khona, ngoba ngathithi ama-paramedics ayiphikisana ukuthi lo muntu ufike akhombise ama-signs okuthi uyaphila, kodwa futhi uma ngabe aphinde akhombise, ngangikhombisa ama-signs awu-2, ama-signs okuthi ngiyaphila nama-signs omuntu ongasekho. So kwaba mzukuzuku ukuthi ngithathe i-ambulensi lapho phansi ngoba phela kwakufanele kulokhunjwe. Hhayi, kuze kufike isikhathi sokuthi bathi hhayi akufonelwe namaphoyisa ngoba kahle hle imoto efanayo iyamthatha lo, imoto ile genge yaka-pathology edila ney'dumbu. Hhayi, futhi kube khona lowo mzukuzukwana, hhayi, kuze kugcine futhi ama-paramedics ethi hhayi, asimthathe. Bangithatha-ke ama-paramedics ngoba ngiyakhumbula ukuthi bangithatha kushuthi baya nami kuphi-ke eNorthdale isibhedlela. Ngathi ngangilimalele e-town, so isibhedlela esimeni engangikusona esasiseduze kwakuyi-Northdale. Hhayi, shuthi ngafike ngashiwa lapho-ke eNorthdale. Ngafakwa-ke kwiwodi yabantu abagula abalukhunje kakhulu, abalimele kakhulu, abaphakathi kokufa nokuphila. Konke lokho njalo kwenzeka nje, angazi, angizwa. Sekuyimina ngokuhamba after ukuphaphama sengiyatshelwa, sengiyabona ukuthi kuhambe kanje kanje, sengiyatshelwa futhi ukuthi kuhambe kanje kanje. Hhayi-ke nganizakwethu, kuleso sibhedlela ngahlala u-4 days. 4 days, ngangena kuLwesihlanu, mhlampe ngabo-11 ebusuku, 11 ngangena esibhedlela ngiyisidumbu nje. Ngiyisidumbu nje ngale ndlela yokuthi kwathiwa nasewodi, phezu kokuthi i-ambulensi iyagoloza ukungithatha ngoba isole engathi ngishonile, sekuthiwa hhayi kufanele uthathwe igenge yey'dumbu. Hhayi, kwase sekuvela ukuthi nala manje emawodini banokudideka ukuthi umuntu onje simfaka konje kuyiphi iwodi, uyabo, kodwa ngagcina ngingenisiwe-ke ewodini abantu abagula kakhulu nje impela. Hhayi, so mina ngizokuxoxela-ke ngento eyenzeka kusukela ngoLwesihlanu ngo-11 kuze kube uLwesihlanu olulandelayo, ngoba ngavuka ngoLwesihlanu ekuseni ngaleliya sonto elilandelayo. Hhayi, kushuthi-ke nganizakwethu la, ngesikhathi sengilimele-ke ngendlela engalimala ngayo, hhayi, mina ngazibona ngaqala phansi ngaphila. Ngesikhathi bengishaya nje bengilimaza bengiqeda ngavuka, hhayi physically, spiritually. Umzimba wami ngawubuka ulele la, ngayibuka ngababona bonke abantu abenza lento, ngababona ngqo ubuso. Ngazibona nami ngizifongqile la phansi, angithi ngifongqile ngigcine ngivika kwaze kwaba sekufika isikhathi sokuthi angisaviki, sebeyazenzela. Konke lokhu kodwa sengiyakubona, kodwa futhi isidumbu sami, isiqu sami, ngiyasibona ngilele la phansi, bengigungile la bafana beshintshashintshana. Ngiyawubona nala bantu akade bedayisa lana, nenye-ke nje ey'kade zizele le, beyabakaza, babambe izandla emakhanda, uyabo. Ngiyakubuka konke lokho, kodwa manje njengoba ngikubuka, ngathithi futhi khona la engiphuthuma khona ekufanele ngihambe ngiye khona, kodwa ngokukamoya ngasishiya lapho isidumbu sami, ngasishiya ngahamba. Ngihamba nje kodwa ngokukamoya, hhayi, uma ngihamba, so sekungathithi yiphupho-ke manje. Uma ngihamba, hhayi, ngihambe nganizakwethu. Uma ngisaqala lolu hambo,
sengihambile nje i-distance, sengihambile impela kodwa ngizizwa ngathi ngiyahamba. Ngiqale ngibe umuntu onje ngokwesibonakaliso, nginje ngiyezwa uma ngihamba ukuthi eyi ngeke, kuyahlaba la engihamba khona, kuyahlaba. Ngathi indawo embi, kahle hle ngathi ukube ngigqoke iy'cathulo ngabe kungcono. Ngihamba ngiy'tshela lokho, eyi kodwa ngihambe, eyi ngiyihambe le ndawo ngane zakwethu, ngiyihambe le ndawo, eyi ngiyihambe le ndawo. Uyazi uhamba i-distance uyizwe ukuthi hhayi cha, sengihambile-ke manje, ngihambile kakhulu. Hhayi ngihambe ngane zakwethu. Kufike ngiqale manje ekuhambeni kwami, sengihambe impela i-distance, senginokuhlangana nabantu endleleni, ngiyahamba la, ngihlangane nomuntu engithi uma ngabe ngimbuka ngimfanise ubuso bakhe ukuthi no, usibani bantu ngiyamazi and ngake ngamenza u-wrong empilweni. Angithi manje khona izinto ezingihlabayo la, ngiyahlabeka ey'nyaweni njengoba ngihamba. Ngiyabona ukuthi uma ngase ngime ngilokhu ngikhuluma into, ngilokhu ngi-argue-isha nalo muntu, ngizwela ubuhlungu mina. Into e-right ekufanele ngiyenze, angivesane ngidlule kulo muntu ngixolise ukuthi kwenzeka ngaleso sikhathi, ngicela ungixolele, ngangenziwa ukungazi noma ngangenziwa intukuthelo noma ngangenziwa yini ukungazi. Ngidlule kulo wokuqala umuntu, angixolele futhi ngidlule. Hhayi ngihambe, ngithi ngisahamba, hawu ngihlangane futhi nomunye, hhayi nalona futhi uma ngikhuluma naye, ngivesane nje ngithi nje ngiyazi ngakhona, ngizohlangana nje naye. Ngivesane ingqondo yami, njalo uma ngibona la bantu, ingqondo yami iyasuka same time ingise kulesi sigameko engasenza, esashiya lo muntu engekho happy noma esona lo muntu. Hhayi ngixolise nakulo muntu, ngixolise. Awathi hhayi nami sengadlulisa, hhayi khuleka mfethu uqhubeka. Hhayi ngiqhubeke futhi nohambo lami, ngihambe ngane zakwethu, ngihambe, hhayi kancane ngihambe. Hhayi ngiphinde ngihlangane abanye ngihlangana nabo bahamba ngawani la bantu engixolisayo kubona. Angisakhulumi iy'nto ey'ningi, angisa-recap-u, angisalokhu nje asisaphindela emuva ukuthi kwenzakalani konje, imina o-wrong. Ngiyaxolisa nje kubona, ngiyadlula. Abanye ngihlangana nabo bahamba ngawani, abanye ngihlangana nabo bayigruphana. So laba bayigruphana ngiyabona ukuthi laba ngabona beyi-group behlangene, noma laba ngabanyathela iy'nzwane behlangene, uyabo? Ngifike ngixolise futhi nakulaba bayi-group. Abanye bayaphila balabo bantu njalo. Abanye balabo bantu, abantu engangingabazi. Kukhona abantu ogejana nabo, ugejane nabo efonini. Kodwa ngalelo langa, ilokhunjana engangikuyona, ngangikwazi ukubona ukuthi lo ngingamazi ebusweni, kodwa ilo engamphendula hlampe emsebenzini ngabe efonini, edinga usizo oluphuthumayo, mina ngaphendula nganganaka. Ngibadlule labo bantu, njengoba ngikutshela ukuthi wena mbukeli lapha ekhaya, nawe mlandeli weNdalo Media, njengoba ngikutshela ukuthi hhayi ngangikwesinye i-state, ngangikwenye i-realm, yabona i-realm yamaqiniso. Ngangingenayo imibuzo, nganginey'mpendulo kuphela, ngangingenayo i-confusion, ngangi-clear ngayo yonke into. Hhayi ngilokhu ngihambile, uhambo olude lolu ngane zakwethu, ngihambile. Ebese kwenzeka enye into-ke kulolu hambo lami. Angithi ngithe mina iy'nyawo zibuhlungu, kuyahlaba phansi le ngihamba khona. Angithi kade ngihlangana nala bantu laba, ngihamba ngiyaxolisa endleleni, ngiyazisola, ngiyaxolisa. Ngihambe, ngiqale manje kulolu hambo. Angisabuzwa ubuhlungu, angathi angisanyatheli ngey'nyawo phansi. Sengihamba saku-slide samoya. Ngiqale ngizwe engathithi ngiyakhululeka, ngibe relieved. Yabona ngesikhathi ngi-experience-a lolu hlobo le-relief ukuthi hawu, ngaze ngakhululeka-ke manje. Nale ndawo engihamba kuyona, ngathithi iyamafu manje. Yabona inkungu ekhasa phansi, sengathithi kuyinkungwana. Ngilokhu ngihamba kule nkungu, ngikhathi ngihamba ibanga elide leli banga engilihambayo. Le nkungu ekhasa phansi iya ngokuphakama le nkungu, uyabo? Iya ngokuphakama ize ibe ngenhla kwamadolo.
uma ngabe inkungu isingenhla kwamadolo, iy'nyawo totally angisazizwa, futhi ngathi azisa-exist, azisekho, ngathi angaze ngibe nazo futhi. Kodwa nje impilo iya ngokuba lula-ke manje, ngoba ngiyahamba impela. Ziyoyikhuphuka-ke lezi y'nkungu, kuze kube zifika hlampe ku-waist level. Kodwa mina ngisazibona ukuthi ngiya-exist-a ukusukela ngenhla ngithi, kodwa uma ngithi angisenaso isinzansi, ngibona nje lezi y'nkungu lezi engihamba kuzona. Ngihambe ngane zakwethu. Ngiyabona njengoba ngiloke ngi-stress-a leli gama lokuthi ngihambe, ngifuna ukuphikje engqondweni yakho, uziphikshe uwokha, uzuzwe ukuthi hayi bo, kanti angifiki le ngiyakhona. Uyalibona lolu hambo olunjalo? Nami nga-experience into ekanjalo exactly. Ngihamba. Yabona ngizizwe ukuthi hayi selokhu ngaphila ngaze ngihambe i-distance engaka. Ngihambe ngane zakwethu, ngihambe kuze kube-ke manje, kuze kube ziyangigqiba lezi y'nkungu. Kube ngathi ziyangigqiba lezi. Uma ngabe zingigqiba lezi y'nkungu, angisekho kwi-physical form-ke manje, sengiwumoya. Isigaba engase ngikusona, sengiwumoya. Sengiwumoya. Yabona ngalesi khathi-ke sengiwumoya. Yabona umoya lo esiwaziyo umoya, lo esingakwazi ukuwuthinta, kodwa okhona yonke indawo, kodwa futhi asikwazi ukuwuthinta. Lapho ama-senses ami ayesesensitive ngendlela eyisimanga. Sengiwumoya. Yazi ukuthi ngaleso sikhathi into exoxwa eCape Town, ngiyenza isilinganiso-ke ngolimi lala emhlabeni. Into exoxwa eCape Town ngangikwazi ukuyizwa. Into eyayingakhulunywa, umuntu oyayengangimemeza noma ngibingelele eseGoli, noma akhulume ngami eseGoli, ngangikwazi ukuthi ngimuzwe. Iqale-ke manje lento ingi-interest-e, ngithi hayi bo, sengiwuhlobo olunjani lo muntu uma senginje? Sengikwazi ukuba yonke indawo ngesikhathi esisodwa. Whether ngabe use-Northern Cape, Limpopo, KZN, Gauteng, Eastern Cape, ngangikwazi ukuthi ngibe lapho ngesikhathi esisodwa kuzona zonke lezo ndawo. Ngifuna uyi-picture ngamehlo engqondweni ngoba mina ngikhuluma ngento eyi-experience efika as engathi isiyiphupho, kodwa kwakuyi-near death experience. Ngangikwi-coma mina ngokwami. Awu-imagine leyo nto yokuthi ukwazi ukuba khona yonke indawo ngesikhathi esisodwa. Ngiqhubeke lento, angithi manje siqale ukungi-interest-a manje, sengi-curious manje. Sengiyazibona nginama-abilities engingawazi ukuthi benginawo ngisaphila, ngisakulo mhlaba. Ngiqale manje kube khona imibuzo engiyibuzayo. Angithi kade ngisaphila mina, kade ngisala la ngokwasemhlabeni-ke mina. Ngizoyixoxa, ngoyenza ividiyo nge-separate ngelinye ilanga, nginikeze i-background yami ukuthi ngubani, ngikhulele kuphi, ngifunde kuphi, ngafika kusiphi isigaba, nani. But mina ngumuntu o-curious, o-inquisitive. So ezinye zezinto zama-questions ebengihlale nginawo la emhlabeni ngiphila before lesi sigameko sokulimala sekhoma, ngidawuthe ubukhona baNkulunkulu, ngidawuthe i-afterlife ukuthi into engakwazi ukuthi ibe khona leyo nto, siphila kanye esihlule. Ngidawuthe i-existence yaNkulunkulu, ngidawuthe ubukhona nobukhulu bukaNkulunkulu. Nginama-questions amaningi yabo. Kwaze kwaba ngiyakhumbula nase-university umuntu esafunda e-university ngangenza ifilosofi, ezinye zey'fundo engangizenza lezo. So ifilosofi awukubhala i-essay uzama ukuprove ukuthi uNkulunkulu ukhona noma akekho. Ubhala i-essay uzama uku-arguing for ilokhunjana i-existence kaNkulunkulu, or arguing against i-existence. So ngangijwayele ukubhala ama-essay abuya namamaka amahle kabi, ama-essay anzima kabi, ngiyi-discredit-a yonke indaba kaNkulunkulu. Kodwa manje ngathi ngesikhathi ngilimele ngikwi-coma. Ukhumbule ukuthi ngaba kwi-coma kusukela ngo-Friday after 11 ebusuku, ngaze ngaphaphama ngo-Friday ekuseni, u-Friday wesonto elilandelayo futhi. Ngalimala ku-Friday kuze kuqala i-weekend. Ngaze ngaphaphama mina ngo-Friday
ukuphela kwesonto elisha ngapha phambi ekuseni. So le story leli kunjani engixoxela le account engikunikeza yona eyezinto ezazenzeka ngesikhathi mina esibhedlela ngisaphothwe imishini kodwa ngingasaphili. Sekulindeleke nje ukuthi umshini uthi ti bangideclare dead. Uyabo? Hayi qhubeke-ke ngilokhu nje. Sengikulesi state-ke manje angithi ngizibuze ngithi ngaphela uNkulunkulu ukhona. Ngesikhathi ngiyibuza kanje impendulo futhi iyafika ngama-voice, yebo uNkulunkulu ukhona. Njengamanje wena usuthatha ifomu yobuNkulunkulu. Bonke lokho kade wakungabazi empilweni uyibuza ngakho, ungenawo impendulo ngakho. Yikona lokho oku-experience-ayo njengamanje. Hey wengane zakwethu, ngitshela ukuthi nganginamandla axakile, nginama-abilities axakile engazi kahle ukuthi nje it's humanly impossible ukwenza lezi zinto engangizenza sengikulesa ngikwikhoma. Hayi sahamba isikhathi. Ngaqala-ke manje sengiyayi-enjoya-ke le ndawo engikuyona. Sengiyasho ukuthi hey bo, ngangizwa uthando ngaphakathi. Ngane zakwethu, ngiyanazi ukuthi nibadala njengababukeli, njengoba ningibukele lapha emakhaya, nibadala niyalazi uthando. Kodwa alukho uthando olufana njengalolu engale-experience ngikwikhoma. And ngokwe-vocabulary yale emhlabeni nangokwakheka kwamagama okukhuluma lawa esikhuluma ngawo, awekho amagama angachaza leya level noma lesa states sothando engase-experience. Ngangi-experience uthando ngesikhathi esisodwa, uthando olukhulu ongakaze uze ulubone ngane zakwethu. Yi-experience uthando olukhulu. Mhlampe singacishe silimatanise lolu thando. Uyayibona lolu thando oba nalo mawugona ingane yakho iqeda kufika emhlabeni. Lolu thando lolu lungachazeki. Singalimatanisa nalo ngokwe-language yala emhlabeni. Kodwa kahle hle lungaphezulu kwalokho. Ngafila uthando. Ngaba content. Uyakwazi ukwaneliseka ungashodi ngalutho. Uyakwazi kwi-state sokungashodi ngalutho nje. So ngesikhathi ngikuleya realm ngangashodi ngalutho. Uyabona futhi ukuthi lesimanga ngikusona, indaba ekuthiwa ukulamba ayisetshenzwa, indaba ekuthiwa ukudla ayisetshenzwa, indaba yama-position ukuthi wena uyi-manager endaweni ethize, wena uyi-director endaweni ethize, wena uyini endaweni, ayikho laphaya. Akho competition laphaya. Uyiloko oyikona uphelele. Ngiyezwa uthando, ngaba content, ngaba ne-peace, kune-peace, yabona ukuba peaceful ngaphakathi, ube peaceful, ungabi nanxala muntu, kungabi na-chaos la kuwena ngaphakathi. Ngangifila lezo zinto ey'njalo, kodwa akekho umuntu osemhlabeni osekwa-experience lolo hlobo i-level engafika kuyona lezo zinto. Ngaze ngathi ngisaphila, ngisakusona leso simo leso leyo khoma. Sengiyileso state sokuthi nje ngi-happy ngendlela ongakaze uzwe, nganelisekile. Kune-peace ongakaze uze uyibone. Ngiyakhumbula ngithi mina, hawu, kanti impilo ijule kanje. Umuntu nje behlale eyixaka emhlabeni, sekuyabuya manje ingqondo. Nje umuntu ehlale eyixaka emhlabeni, uyixaka ukuthi ugqoka ini, uhamba ngamotoni, kube izinto ezixakayo nje lezo zixakanisa umoya. Usebenza ukuyiphi iposition, udla hlobo luni lokudla, uthenga kusiphi isitolo. Uyabona manje sengiyibuza zonke seyithi hawu, izinto ey'nje kanti azinamsebenzi kanje zonke lezi zinto zasemhlabeni. Kanti uNkulunkulu usibekele into enje. Sengiyamkholwa manje uNkulunkulu, sengiyambona, senguyena, sengiyambona la. Njengoba kuthiwani isho ukuthi uNkulunkulu thina sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Yebo, kuyiqiniso lokho. Kuyiqiniso elingephikiswe lokho. Ngase nguNkulunkulu uqobo. Njengoba ngike ngasho ekuqaleni ngathi bese nguwumoya. I could be anywhere ngesikhathi esisodwa. Mangithi anywhere, ngingaba njengoba ngishilo, ngingahlukanisa ngama-province ukuthi ngaba se-Gauteng, ngibe se-Limpopo, ngibe se-Western Cape, Eastern Cape ngesikhathi esisodwa. Ngangi-omnipotent. EBhayibhelini khona igama elinjalo angithi uNkulunkulu masimchaza ethi u-omnipotent, u-omnipresent. Ngaso sonke isikhathi ukhona kuphi nakuphi. Nami nga-experience lezo zinto-ke.
eyi ngingasajabule kanje, ngingasajabule kanje ngifika ngiqala phela ngi-experience le nto. Uxolo ngani zakwethu. Hhayi, sihamba njalo isikhathi, njengoba ngi-experience-a le nto mina ngokwasemhlabeni ngisesibhedlela and kahle kahle angi-respond-i kulutho nje, ngikwi-life supporting machine la kuphela into ebambe umphefumulo ukuthi ungaphumi. Kodwa nje akukho hope la kumina, ngumuntu nje esengalungiselelwa ngisho ukungcwatshwa indlela engangiyiyona. Hhayi, ngiqhubeke ngalesi sikhathi nalesi simo i-state engikusona. Hhayi, sekumnandi sengibona ukuthi hawu Nkosi yami koze kwamnandi. Kodwa kunale ndawo njengoba ngihamba nje angithi sengiwumoya, kunale ndawo engisondela kuyona and the more ngisondela kule ndawo, the more lolu thando nale peace engiyi-experience-a la iya ngokuba nkulu. Sengiyazibuza futhi njengoba nje ngilapha ngi-exist-a ngiwumoya, sengiyasho ukuthi hawu kanti lokhu engikuzwayo manje akwanele yini uNkulunkulu njengoba usenginikeze okukhulu kangaka. Hheyi wengane zakwethu, iyaqhubeka lento ngiyasondela-ke la engisondela khona indawo enhle enokukhanya. Ngiyazibona ukuthi njengoba ngiya ngiyongena kuloku kukhanya, kushuthi lokhu engikufila manje kusakuncane kunalokhu engiyokufila laphaya, ngoba the more ngisondela, the more I draw towards this light, this huge light enokuthula, enothando nani nani, the more nami ngi-experience-a ukukhula konke engikufilayo. Hhayi, indaba-ke ngane zakwethu iqala kuphi? Iqala la sengihlangana khona nesalukwazi, isalukazi thizeni, sona ngisibona siyisona-ke isalukazi, mina kodwa sengingumoya, kodwa sona siyisona. Futhi sona siyangibona mina, ngoba sangibiza sangiteketisa, sathi hhayi bo, mntanami, wasusuba la futhi wena eli kanje. Ngithi mina hhayi gogo, ngiphuthuma la gogo, sengifikile. Athi hhayi mntanami, uyazi yini ukuthi akusona isikhathi sakho sokuthi ube la wena? Akusona nje isikhathi sakho sokuthi ube la. Angazi ngempela ukuthi ubekwa yini, ukuvumeleleni uSibo ukuthi ube la, uSibo igama lama. Ukuvumeleleni ulokhunjani uSibo ukuthi ube la? Uvumele nje uma wakho uze ufike la. Akakabi nje isikhathi sakho lesi, kuzofanele mntanami ukuthi uphindele emumva, bangazi omkhulu bakho bakuthethise. Ngixa ngithi nomkhulu obani? Athi hhayi, bakhona phela sisonke la, sihleli la sonke. So jika nje kusayimanje. Ngithi mina gogo, sengihambe kangaka, uthi angijike? Uma uthi angijike manje wegogo, angazi nani ukuthi ngizohamba ngiphume ngilibhekise ngalaphi. Angazi futhi ngofika nini le ngiphuma khona, sekukude kabi, kade ngihamba. Angikwazi nje mina gogo ukujika, ngigoloze-ke manje, ngiqale ngigoloze ngoba nale nto engiyizwa la imnandi. Yonke into yala nje i-tranquility ekwenye i-level, ku-quiet, ku-peaceful. Ngithi mina gogo, ungakwazi ungijikisa sengila endaweni e-right kanje, ungiphindisele le kuhlukumezwa khona kanje emhlabeni? Athi ugogo nje ngeke mntanami, kodwa nje akwakabi lana. Hhayi, njengoba ngikhuluma nogogo, angithi ngumoya mina, ngiyaqhubeka njalo ngisondela kulokhu kukhanya lokhu engikubonayo. Hhayi, ngiya ngokusondela. Ugogo naye manje ivoyisi yakhe iya ngokuqina. Ngithi ngisezwe ivoyisi yagogo ukuthi iya ngokuqina, uya ngokufuna ukuthetha manje. Ngiqale kube khona amavoyisi amaningana-ke engiwezwayo. Uyabona nje amavoyisi owezwa uma ngabe uzongena kini endlini, umndeni wonke uphelele. Ukubone lokho, uzwe ukuthi hawu usibanibani, ukwazi ngisho ukuwa-differentiate amavoyisi ukuthi hhayi usibanibani-ke loyo, hawu usibanibani usefikile kanti la ekhaya, hawu usibanibani usela. Ngangizwa into ekanjalo-ke nami, kodwa ngizwa amavoyisi abantu abadala abakhulile, abesilisa abesifazane, kodwa kuyazwakala bakhulile. La mavoyisi nje bekhuluma nje ayaphikisana. Khona bathi, hhayi, useseduze uyeza umfana wethu. Khona bathi, ayi ngeke, mina nje indaba yalo mfana iyangidida, angimazi ngempela ukuthi ufunani la. Kusa-early kabi nje ukuthi angeza la, angazi uvunyelelweni ukuthi azaze afike la. Yabo ngesikhathi nami ngilo ngisondela ngenkani, ngiyezwa mina kumnandi le ngisondela khona.
Kodwa manje labantu lamavoice angale wonke angikhombe emuva. Hhayi, ugogo-ke manje lo engibonele ekuqaleni, aqale-ke manje adinwe, yabo, adinwe. Athi esadiniwe ugogo bese kuba khona ivoyisi, eyi, yabona leya voice, leya voice eyangikhuza okokugcina, yathi nje, yeyi wena, jika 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 njengamanje, ngithi njengamanje jika uphindele lo uphuma khona. Akakabi nje isikhathi sakho la, akusakude kabi nje ukuthi sikubone. Leyo voice ngicela ukukwenzela umzekeliso, ngifuna umagine lento engizoyisho. Awuzimagine uphumele ngaphandle ume ebaleni, egcekeni noma ebaleni, ebese umagina kukhona ivoice ezoqhamuka esibhakabhakeni. Ukulizwa uma liduma izulu. Uyawazi lowo msindo onjalo ukuthi uyawuzwa. Awumagine-ke lowo msindo wokuduma ungasekona ukuduma, kepha sekuwamazwi akhuluma into ethize kuwena. Awumagine lapho, into oyizwa kahle. Umsindo ongena emadlebeni, ngathuka ngashwaqa. Eyi, ngasho ngajika la. Ngijika nje, inhliziyo yami isisele emuva, masithi manje ngiyeke ningijika, kodwa nize ngazongijikisa. Eyi, le voice iyasho kwaba kanye, yathi nje jika jika jika, sakude kabi wena ukuthi sikubone la. Awujike nje uphindele emuva, kuningi kabi izinto okusafanele uyozenza oy'shiye emuva. Eyi, ngajika ngani zakwethu, ngajika lapho ngicathi nje ngaba ukufulathela le light engase ngibhekene nayo, ngaba nje ukuyifulathela. Ngisay'buza, ngisabuka indlela engisazoyihamba ukuthi hayi bo, ngisazohamba indlela engaka. Yabona uma ngase ngikulinganisele leyo distance, awumagine lokhu futhi ngokwe-language nangokwesimo sala emhlabeni esiphila kuwona. Ukubone uma uzobona uma usolwandle eThekwini, ulibuke ulwandle, luhambe ulwandle kuze kugcine engathithi ulwandle selihlangene nesibhakabhaka. Nami-ke ngabona njengoba ngifulathela-ke manje sengiphindiselwe emuva, ngalibona uhambo engisazolihamba lunjalo, uhambo olungenamkhawulo, obona kahle ukuthi yo, ngisazoyihamba yonke le ndlela ngiphindele emuva. Hhayi, ngajika kodwa nje, hhayi, ngahamba-ke. Ngahamba kancane nje futhi. Ngase sengiyakhwehlela. Uma ngikhwehlela, hawu, sengiyaphaphama. Ngithi uma ngithi, hhayi bo, amashidi amhlophe. Hhayi bo, ngisesibhedlela. Ngixhunywe nezinto la, ayi, sengiyazithinitha lezi zinto, angithi phela ngisaphuma kwilento, kwesinye i-state. So akukho okwenza isensi la. Eyi, ngizithinithe, uma ngiy'thinitha, ngizokikiza onesi bale Grace, bekikiza bebizana. Kwabizwana nodokotela. Eyi bo, kwashawa izandla ewodini. Kwashawa izandla, ngixakeka ukuthi hawu, bangishayela izandla la bantu, kwenzenjani? Ningizwe kahle ngani zakwethu, yazi ukuthi indlela isigameko esenzeka ngayo, akukho ngisho isibazi enginaso la, kodwa indlela engangilimele ngayo, well, ngavuvukala, kodwa khona le ngashayeka, uma ngishayeka khona ngaqale ngaba unconscious, kodwa lo unconscious wami wahamba waze wangena kwikhoma. Uyayibona loo nto? So nje anginaso isibazi engathi mina ngalimala ngashaywa, anginaso. So kunesizathu sokuthi ngitheste leyo mpilo. Uma ngabe usulalelile u-episode 1 no-episode 3, uzokhumbula ukuthi ngikhulume ngesimo engazaleka ngaso, ukuthi ngazaleka kanjani, yiziphi izinto engaphathiswa zona, iyiphi imimoya. Ngiyibalile inzunza ukuthi imimoya engake ngatshelwa ngayo. Ngizokwenza ividiyo-ke manje ukuthi ngazi nini ukuthi nginenzunza, ngoba inzunza ike yangivakashela mina eminyakeni emibili eyedlule. So kuzobe episode 5 loyo. Ngizobe ngikhuluma nge-experience yami nomoya wenzuza nabalozi. Ngiyabonga kakhulu-ke ngani zakwethu. Bengithi nje angiyidlulise le experience ukuze, because I'm trying to tie together wonke lama videos esengiwenzile ukuze enze sense la kuwena. Yeah, impilo ijulile, impilo ikhona, ne-afterlife futhi ikhona. Ungalinge ngani zakwethu usubone le video
uyithathe kancane, uphinde uyithathe kancane impilo, uyi-appreciate, uyithande. Kodwa izinto zomhlaba ukhumbule ukuthi njengoba sila emhlabeni, izinto zomhlaba nje zonke lezi, konke sohamba sikushiye la, sihambe siwelele kwelizayo. Hhayi kwelizayo-ke sonke siyamakhosi, sonke siyamakhosi kwelizayo. Kepha asizilungiseleni sisaphila la, asizilungiselele sisaphila la, kodwa kwelizayo siyamakhosi sonke. Ngicela ni-like, ni-subscribe, ni-share amavidiyo, nikhomente sixoxe, sicushisane lapha nalaphaya. Inamba yami ngibuye ngiyishiye kwi-comment section. Khona sixhumana nabo ku-WhatsApp, khona bake bangifonela ngamavidiyo esengikwenzile previously. Kunabanye-ke asebeke ba-arrange nama-one-on-one session nami. Yes, ngiyawenza ama-one-on-one session. I'm a spiritual coach, I'm a spiritualist. Ngiphinde futhi ngibe umhlaziyi wamaphupho. Ngibe umhlaziyi wamaphupho. Akhona nje amavidiyo engisazowenza la ngizobe ngikhuluma mhlawumbe khona ngamaphupho awu-2 kwividiyo, ngiwahlaziye. Ebese uma ngiqeda ukuhlaziyela lelo phupho, ngikutshele iy'nkinga onazo ngaleso sikhathi, ukuthi njengoba ukwazi ukuphupha lamaphupho empilweni yakho, kusho ukuthi kukwenzeka u-A no-B no-C no-D. Nizokhumbula-ke ukuthi ngike ngasho ukuthi mina angikaze ngicimeze, angikaze ngilale ngingaphuphi, selokhu ngazalwa. Bengingayazi yonke leyo nto isho ukuthini, until kuze kufike lesi sigaba samanje lesi engikwazi ukuphumela khona ngize kwi-public, ngikwazi ukukhuluma ngezinto ey'thize ey'julile. So ngiyabonga kakhulu ngey'ngane zakwethu, uMakhoba lona. Ngicela sibonane kwi-episode 5. Siyabonga.